Ngikubingelele mbukeli wohlanga media kanti ke uhlanga media Gauteng luhlela iGet Together ezobe ingomhla ka27 June 2026 indawo ise Fourways eMonte Cassino Billy G isikhathi 11 o'clock kuze kushaye u2 ntambama kanti dress code yakhona ublack. Ngicabanga ukuthi ke icontribution yakhona ilapha ku 310 rand wonke umuntu kwabancane kusuka ku 10 years kuya ku 18 years 100 rand kodakalana bangaphansi kweminyaka e9 years bakhipha u50 rand. Kanti for more details ungakwazi contact umacingwana 078 735 1727 kanye nomandisa 063 473 6006 noma u082 378 3662. Ngabe kunjani ukuthembeka kwakho kubantu ophila nabo na? Ungazipha bani kusuka ku1 kuya ku10? Ebo. Ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu. Ungazipha bani ukusuka ku1 kuya ku10? Sikubingelele eNingizimu Afrika emhlabeni wonke jikelele la kufinyela khona leli phimbo emhlabeni wonke jikelele la kufinyela khona lo mbukiso bhanya siyanibingelela bukhoma ngaphansi kwechannel enkulukazi uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube qinisekisa uphinde uqikelele futhi ukuthi mawuqala namhlanje ukusibukela ukuthi ungafaza usubscribe uphinde futhi ungafaze no like uphinde ucomment uma ungafazela usubscribe lobo kuyoba akukhokhwa imali ake ngiqale lapho akukhokhwa imali lokho kuyobe kusho ukuthi ke ngaso sonke isikhathi makhona into esiyifakayo wena uzothola ke notification notification yiloko okuthiphisa wena okutshela wena ukuthi hayibo khona into asebeyipostile njengomthandi weindaba zohlanga media namhlanje ke sinolunye uTalatiya futhi namhlanje sinolunye uTavatava awungakhohlwa ingane zakwethu kwamanye amazwe ase-Afrika siyanibingelela ingane zakwethu kwamanye amazwe aphesheya kwezilwandle ko-America. You know what it is, we love you so much man, you know what, and uyabazi so siyajabula kakhulu ukuthi niyasibukela ingane zakwethu si happy ngendlela eyisimangaliso qhubeka ninibukela uhlanga media kuona wonke ama channel akhona khethani thina bakithi khethani thi avakashele nje niyolunguza kodwa nibuye nizohlala nali ikhaya la lingakhona siyabonga kakhulu ake sihambe se-studio siyobona ukuthi ke namhlanje ngabe khamba kanjani ovu siphinde sikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya uhlelo ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi ke lobu buhlungu obuzise mina namhlanje ke sinolunye uTavatava sinolunye uTalatiya mfowethu siyakubingelela sakamukela ohlelweni. Yebo siyabingelela bhodini kunjani? Siyaphila kunjani wena mfethu right? Hayi siyadodoba lokho kungatheni uyikhonje ukuthi ithi usokubona ucingo lwena ekseni ningifonela. No akulutho wani ba full 10 ngiyazi lezi zinto ze-TV zinako ukuthusana somehow but namhlanje kunomuntu othe wasibhalela wasichazela ngawe nathi siyafisa ukuthi sazi kabanzi ngawe because into sichazele zona izinto interesting kakhulu so siyafisa nathi ukuthola ngawe ukuthi kabe kuyiqiniso yini uyabona. Igama lesibongo ubani? Igama uAyanda Sibongwa kaMdlalosi kanti umama wakaMsana. Yeah kahle insizwa mayishela funa ziyichaze kanjalo ukuthi mina ngowaka Sibanibani ngumshana waka Sibanibani ukwenzela ukuthi nentombi izobona ukuthi siyahlobena noma sihlobene yini ngithanda indlela ozichaze ngayo ngifisa ukuthola ke baba ukuthi abazali basaphila yini. Yebo abazali basaphila mama nobaba nje basekhona. Yebo basakho. Kunjani bafu thina mfethu kade sashonelwa kunjani mfethu ukuthi uma ukhona baba bakhona futhi nobudlelwane obright kubona? Ngasho ngithi mfowethu kuyangijabulisa kwesinye isikhathi kodwa kokunye ngiphinde ngibone ukuthi kukhona la kuphinde kungicindezele khona futhi ngoba njengomuntu wesilisa kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi ukuphume uyimele eceleni ukwazi ukuhlukanisa into elungile nengalunganga. Yeah kuyiqiniso nanokuthi ke mabesaphila bonke uhlezi unesikweleti nasenhlizweni sixiba nje sokuthi konje ngelinye ilanga kuyoke kwenzeke noma ke esingazi ukuthi ubani oyohamba kuqala because ukufa ngeke kuzuthi ubani oyohamba kuqala because ungasho ukuthi hayi vele uma uzofa kuqala ngoba nakubona iminyaka kodwa ukufa kumane kuzume wena kuqala.
uyabona ya khona isona sikweletu lesehlele sihlalele nje njengabantu abaphilayo uyabona so ngifisa ukuthola bafu ukuthi kuna lamaphutha labazenzakalelayo uyabona lamaphutha ukuthi uqonywe mhlawumbe emnganeni bakho mhlawumbe kuthiwa wonile ingane yakasibanibani noma uqhoyisa ingane yakasibanibani mhlawumbe kuthiwe umithisile izinto ezikanjalo kulesigaba sokuba nomama nobaba ngabe ike yakufica into kanjalo mhlawumbe bekhona bobabili umama nobaba wakho futhi bayithatha kanjani ewawubuza umbuzo kodwa ke ngizohlala odabeni mkhulu yebo ikhona yona ingane khona enginayo emndenini ngeke ngazama ukuyihlongoza phakuye umama nobaba abayizisisanga kahle nayihlalanga kahle kubi impela ngalenkathi ngichaza ngazama ke nami ukubeka ezami izathu kwangathi bayangizwa uyatohoza kodwa ba kukhona khona la ngitohoza khona ubaba ophosa isivivaneni yebo hayi ngiyaphosa esivivaneni ngoba impela nje naye umama womntwana ubudlelwane sinabo nje impela busebuhla kukho lapho engingakhala khona impela into enhle leyo bafo sinenkinga engaka nje namhlanje sinenkinga yabo baba beingane abamithisa abantu besifazane ebese behambe beshaya bechithe asala umuntu wesifazane ekhulisa umuntu wesilisa ekubeni akasiyi umuntu wesilisa uyabona ukukhulisa umuntu wesifazane kumuntu wesifazane kulula because indlela naye akayihambile so uzolungisa amaphutha lapha nalapha enganeni ukuthi ingadluli la because ngadlula kwenzeka ukuthi but when it comes to ukukhulisa umuntu wesilisa emntwini wesifazane akukho lula kuyenzeka kona bebakhulise but akukho lula uyabona umuntu wesilisa okhula ekhuliswe umuntu wesifazane uthi noma eshada yebo aphatha umuntu wesifazane ngendlela yena acabanga ukuthi right hayi ukuthi uyitsheliwe noma uyibonile indlela uyayi freestyle kahle kahle wenza noma yini nje indlela acabanga ukuthi yona ezoba right because akazayithole akazafada fikwe yena akekho umuntu waba yifada fika kuyena you understand so sineyinkinga eziningi nje sibhekene nazo ngenxa yalonto leyo so ngiyaphila ngiyakhona ngekuthenini ukuba khona kwakhe eduze komuntu wesifazane owamkhulelisa njengamanje kuyinto enhle kakhulu ngicabanga ukuthi futhi imbangela yayo yonke lonto singasho sithi ukukhula eduze kwamama nobaba basondelene ya ngavuma nalapho umkhulu ngoba iningi indima abayidlalayo kahle kahle ukukhula eduze kwamama nobaba yini nje ngathi uyifundile kubona engufunde kakhulu kwindoda lengizalayo ngifunda ukuthi indoda kufanele imele inqumo zayo amaphutha wakho kufanele uwamele ungathi uma ngabe ukuthi usuwonile sewuyasuka wena sewuyabaleka imele into yakho njengendoda ukuze uzokwazi ukuthi kusasa ukhule ube nomuzi wakho uyimele awukho umuzi oyokhula ngamanga kodwa umuzi uyokhula ngeqiniso ayibafayi washaya lapha washaya kuzwele eduze kakhulu ukuthi umuzi awusoze wakhula ngamanga kodwa umuzi uyokhula ngeqiniso ngoba noma ukwenzekile wakhula ngamanga kodwa la uyobhidlika khona mase kuvela iqiniso angeke kumile tshana uyabona kunjalo so ngiyakuzwa bafo kakhulu so ngifuna ukuthola ukuthi ayikho into owake wayenza mhlawumbe wabona engazuthi uluza itrust kubazali noma uluza uthande bekade bekunikeza lona ngenxa yalonto owayenza noma nje ekukhuleni noma ekuphileni kwakho hayi ngabe ngikhuluma iphutha impela bebengakangikhombisi lutho nje olubi bekade kusawuthando kuphele bekade ngisalibona akukho wena okwrong okwenza ubone ukuthi hey nginamahloni ngento engiyenzile angenzanga kahle ebazaleni bami hayi lutho akukho mkhulu ngoba ngisho kuthiwa kukhona la kuye kwenzeke khona ngingenza sure ukuthi njalo akufike endlebeni zabo ngiyazi kunento esike sayikhuluma lama siqala ukukhuluma sikhuluma ngendaba ukuthi uzichaze ukuthi usibani mina akaze ngathi mina even intombi mawuyishele engathi ungenza kanjalo nje mawumuntu uyichazele konke ukuthi ubani wakabani usukapi kunale into eseyenzeka njengamanje kuma 2000 uthola ukuthi izingane njengoba phela ziyingane ziyathandana ziqomene yebo kuyazona enye yakamavundla nenye yakamavundla zithandane futhi impilo yazo nje iqhubeka iye phambili
yamanyala kodwa ekugcineni kosuku kube kuyinto thina njengabantu asebethanda ukukhula esiyazi njengento eyichilo nezihlazo. So wena kwelakhe isayidi uyibuka into kanjani? eyi le ndaba ongena kuyo amanyala impela lawo asikwazi ukuthi singathi sisuke emndenini owodwa sibese futhi siphinde bese siyahlobonga. Kufanele ngiphume mina ngiyobheka ngaphandle, angikwazi ukubamba khona la kusiko lamaSulumane. Ayiye kusiko lamaSulumane. AmaSulumane ma akhile nje la suka akhe khona kuyakwazi ukuthi ingane kaanti ithathwe eyomunye uanti bashade kube indoda nomfazi. Njoba thina la sithi inja ikati into eyikhahlela ngonyawo uyiphose lapha eChina kuyasesezwa kuyadliwa. So ngizama ukukuvezela ukuthi okunye kwezinto esizibona zirong abanye abantu bazibona ziright futhi kuyizona ezingaphilisa lowo mndeni. You understand? So kuthina kuyihlazo kuyihlazo elikhulu kuthina kuyihlazo. So kunomehluko bafu esikhathini esiningi la kule show sike veza umuntu okuyena osuke kade ebhalile ukuthi usibani bani lapha kulesa screen, but namhlanje asikwazi ukuveza because umuntu okuyena obhalile uthe akafuna ukuvela. Umuntu obhalile kuthiwa ngenzeni kanti kahle vele uthe akakufuna ukuvela ngezizathu ezithize namahlona kanawo ngaso sonke isimo, but wayesethi into angayenza ukuthi ekhulule umuntu thizeni okuyena obhekene naleyo nkinga ukuze ngizohlala phansi nawe naloyo muntu siyikhulumeni ukuthi eyiphi indlela esingayilungisa ngayo leyo nkinga. But obhalile uthe cha akafisi ukuvela, ucela ungaveli, akafuthi futhi ukuvela novo lwakhe because senesikhathi ezama ukuyikhuluma kodwa ayilungi. Umbuzo ke sike siwubuze bafu ukuthi ezintweni zonke oyikhulumile nasezintweni nje ozikhuluma uma uphila umuntu ekuthembekeni onakho ekuphilisaneni kahle nabantu ekuphileni nje ungazipha bani kusukela ku1 kuya ku10? 1 kuya ku10 ngiyayinika u8.5. 8.5. Yeah, futhi uluzu 1.5. Ngoba phela ayikho indoda eperfect, wonke umuntu unamaphutha emhlabeni. Okay. Bafo ukhona umuntu obhalile, ukhona umuntu okhona manje akusiyo obhalile. Ukubhala kwalomuntu lo ngabe yimi onecala? No bafa kusilicala. Yini kukhona okube mhlambe ngaye ngakwenza? Akukho bafo kubuka kwakwenza, but sicela ukuthi ulinde sifake lo ekuthiwe uyena esizokwazi ukuthi udaba silidingide kahle mayikhona. Angisakwazi nokulinda impela. Okay. Ngoba ngiqale ngadideka ngisabona amakhamera nje. Yebo seningamfaka. Awucela usifakele na bafo. Nkosazana kunjani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila nathi. Ubani igama lakho nesibongo? Igama nguAmahle waKaMsana. Amahle Msana. Siyajabula ukukwazi sisi. Bafo uyamazi sisi? Yebo ngiyamazi sisi. Okay. Uyamazi ubhuti? Yebo ngiyamazi ubhuti. Okay. Nazana kanjani? Sazana ngokuba ucousin. Nibo cousin kanjani bafo? So cousin oma bethu bayazalana. Bazalwa umama oyedwa bese kuhlukaniswa umalume. Balamana kodwa bahlukaniswa umalume. Yebo kwinte kanjalo. Okay. Ngiyazi ukuthi nobabili anazi ukuthi nizonzani la. Angithi sawazi. Yebo angazi sonke. Nawe ngokunjalo bhuti awazi. Hayi anginalo lwazi, ngididekile nje uma ngabe sengibone eqhamuka la. La sibhaleliwe i-email okuyinto esingavamisile nokuyiphendula. Futhi ngase ngithi ke kulomuntu no ngicela ukuthi ulokhuze usendele uWhatsApp. Wasendela uWhatsApp esend voice note because i-email yakhe beyinde kakhulu, asend voice note mhlawumbe yabo 5 minutes. Sayilalela ke voice note ku-itephithi because leyo phone ayikho la njengamanje ngabe ngiyayidlala but bezothatha isikhathi eside kwayiyona. Okay. Into beyikhuluma indaba ukuthi uthe umaka sisi lo. Yes. Mama. Njengoba ibhala uthi unenkinga bedodade wabo. Sekunento kade babeyizama
ukuthi beyilungise kodwa kayilungi. uba inkinga kahle kahle. Uvezile ukuthi izingane zabo ziyibomzala because bona bayalamana. Ngiyavuma. Wayeseyaveza amahlo ukuthi ekulamaneni kwabo kunento enayenza eyiphutha kodwa babone ngazuthi isaqhubeka eyokuthi umfowethu nawe naba nengane empeleni namanje futhi into yeni isaqhubeka ngazuthi nisathandana. And lento bona bayi understand ukuthi yenzeka kanjani because nina niyazi ukuthi nizaleka kanjani and ubudlelwane baboma benu niyabazi nobabili. Uyabazi ubudlelwane bama wakho noma wakho ukuthi buhle kanjani since beyibantu abayema siblings. So bayikhulumile kodwa ayilungi. So njoba nilana namhlanje bona bathi uthe nje unamahloni akafisi nokuzovela ngenxa yechilo noma ihlaze enalenza akafisi nokuzovela elokuzeni ku TV yabonwa abantu. Kodwa thina kufanele lento sizoyikhuluma la ku TV sibonwe abantu thina. Ukuthi bafuna ufuna ukuthola umnyombo kwayo yonke lento ukuthi yenzeke kanjani. That is why nila namhlanje. Ukuthi yabo sengiqala ukuxakeka kwangempela ngoba phela ngifika la ufike wayikhuluma lolu daba ukuthi kunomuntu okubhalelile. Yebo ukuthi kukhona udaba efanele siludingide silulungise. Jikijiki sengiyabona sekuqhamuka manje ukhazini wami esithubeni nje. Okay. Ngicela ukubuza bafoko wena kuqala. Kulungile ungabuza. Nina ingane nosisi. Ngane. Mfowethu. Soqala ukungidida ke manje. Ade ngiqeda ukuchaza manje ukuthi mina naye singomzala. Kodwa manje ngiyakuzwa lokho ingane nginayo. Abazali benu bathi ninezingane nina nobabili. Kuyiqiniso lokho noma kwamanga yini? Khona mase ngihlambuluka ngikhuluma iqiniso. Yebo. Ikhona ingane khona. Ikhona ingane? Yebo. Yini nobabili? Yebo ngisho ngithi soba. Ngiyabonga bafu. Amahle. Ikhona ingane ninawo nobabili? Ikhona ingane esinayo. Ikhona. Okay. Ngoba isikhathi esiningi umuntu okuyena okalide into kuyokuba umuntu wesilisa. Nishelene we amahle noma kwenzakaleni? Yebo wangishela sisebancane kakhulu. Ngishela. Okay. Mhlambe wena ngeke uzube nayo understanding yayo yonke lento engizama ukuyibuza. Mhlambe ake ngize kuwena bafu. Nihlangana kanjani ekutheneni nize nenze ingane kodwa oma beni babe belamana? Uma ngathiwa ngiyakulandisa ngashona ilanga. Kodwa uyishelile ingane seyishilo ukuthi wakwayishela. Angikuphiki lokho. Uyishela kanjani ingane uyazi ukuthi kulamana oma beni? Ukuthi lento yaqala ngenye indlela mangase ngizama ukukuchazisela nje bhuti wami. Hayi bafo ngicabanga ukuthi abantu njengoba besibukele bayafisa ukwazi nami ngiyafisa ukwazi yaqala kanjani? Isikhathi khulileka sinaso sonke bafo. Endwe amahle mina nami nginamahloni ingoba nje ngiyasebenza. Ikona ngibona ngingenayo amahloni and into ekukhophozisa ngiye understand futhi. Ingoba uyazi ubrongo balento yenza usaqhubeka futhi uyenza. But ngiyeza lapho ngicela ungilandise bafo. Uyazi kunesikhathi la sasithi uma ngabe sivakashe khona. Awuna amahloni alento bafo. Kagogo. Amahloni akhona maningi. Ma ukhuluma ngobudlelwane obuhlo nabo noma wengane ngathi ngikhuluma nawe. Bo ukhuluma ngobudlelwane nabo nomzala wakho ngithi. Yebo kunjalo. Oh. Ngamanye amazwi nani nomzala wakho niyathandana? Asale sesiyilungisa lento sesiyikhuluma ibe yiqiniso. Ninomzala wakho niyathandana? Usungifaka amagama emlonyeni. Okay kulungile bafuna ngicela uqhubeke ke nokuvakasha kagogo usikwenza la. So sisavakasha kagogo sisabancane sasinokudlala imizi. Mina kuyabona nawe ukuthi ngindoda. Ayindaba ukuthi ngibe ingane bekade ngingakwenzi lokho ngangikade ngithanda ukuba ubaba. Nabo umama. Uyazi ke nawe kunalesikhathi lesi phela abantu phela abathandanayo kufanele phela kube khona okwenzakalayo. Ingane efanele iphume sihambe siyodlala bese kusala mina nomama la.
saqala lento saqala salokhu sibambana siye phela sibuye sibone lapha ya abantu mengabe bezenza izinto lapha nakubonakala kumabona kude noma babuye basixoxe nje mangabe sekudlala lemkhutshana le sibese siyapopola ngamafastela sibone ukuthi kwenzakalani. Ima ke bafu una amahloni ngisaphinde ngibuzo na amahloni nayo yonke lento yabona ukhona umuntu bafuthi mayixoxa into ubufile ubhlungu bento noma bosiza kadlula kulowo but wena uyixoxa indlela uyixoxa ngayo inginikeza esinye isithombe nokuba proud kuwena. Angikho proud ukuthi mina ngikubona kanjalo ngathi uproud ngento eyenzakalayo phakathi kweni noma owayenza kunentombazana. Ukuthi into ephakathi kwami nokhazini wami ijulile. Idemoni bafe lijulile ungasho kanjalo. Idemoni noma ngathi uweke ukuthi uzoyibeka kanjani. Alright. Kodwa kuthina akulona idemoni ngoba manje lento engizwa uyayizwa naye. Yebo si wrong kodwa manje kugcineni sekunomphefumulo osukhona la. Manje sekumele kwenziwe njani manginomphefumulo? Lo mphefumulo iwona phela sunakekele manje ukwazi ukuthi manje ngenzeni ukwazi nokunakekela nihlukene niqhubeka ngokuphila ngokuba umzala. Ngeke ngakuzama lokho. Yini inkinga? Inkinga manje nayo ukangifonela athi ufuna sike siphume. Kuyiqiniso? Yebo kuyiqiniso. We amahle no one word answer bakho. Awungitshele intombazana. Kuwena nje. Ku-right konke lokho kwenzakalayo. Cha akukho right okwenzakalayo ukuthi ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho kade saqala ngiyamthanda kakhulu. Uma wakho mengabe ekhombisa ukuyixeka lento nokungayifuni kuthini kuwena? Kuba abhlungu kakhulu noma ingekho into engayenza namkhozi kade saqala ebunganeni bethu. Kubhlungu mama esuke ekhuluma lento uyayigxeka futhi nami ngiyayibona kodwa manje ngekusayekeka. Manje awungitshele ngoba ubudlelwane bama siblings ayiboma benu buhle. Niyafisa ukubabona bexabana oma benu? Cha angithandi ukubabona bexabana kubi kakhulu. Angithandi ukubabona bexabana. Abanye abafana abakushayeli dadewethu. Bayangishela ukuthi esengimaze kangcono yena lo khona. We amahle yazi ngikubona uyingane enhle eseyincane esengathola noma umuphi umfana ekuthiwa uyamfisa empilweni. Uneminyaka emingaki? Ngina 18. Kaningane nabanawo ninje bena 18? Kade yaqala lento mfowethu. Kunzima ngisho ukusho. Kodwa ingane eqala ukuba nayo wayeneminyaka u14. Hayi bafethu. 14 years ukuthi kwenzakala kanjani angazi ngoba phela sathi siyadlala. Nawe uyazi ke ukuthi ima bafo una 18 odlala wena udlala nabantu abaneminyaka u18 kaneminyaka emingaphi wena? Mina bafo sekukhulekile. Pho umuthi bowukhula naye. Ushuzo wamrape kahle akusiyilo kuzana. Angimrape angasavumelana. Ngicela ukubuza bafe emntwini oneminyaka u14 yini waye understand? Savumelana. Yini waye understand 14 years? Waye understand ngoba uyena wayengibamba kuqala. Okusho ukuthi kahle mina ngangingazi lutho uyena wangifundisa lo mkhuba lo. Into kuyiqiniso lento ayisho. Mina ngangitshethi kuyadlalwa kanti uzothatha serious ngangazi ukuthi iqiniso lento le. Ngangitshethi kuyadlalwa uzothatha serious. Manje amahle soneminyaka u14 uma wakho wathini ngayo yonke lento? Uma waphoxeka kakhulu kade engishayitha ngiyeke lento le. Phoxeka kakhulu. Sebeke banibizo mabeni bahlala nani nobabili angithi? Bese basibiza. Yini inkinga yeni bafethu? Bafa ngoba umdala wena indaba ungayiyeki ingane mfethu. Ayisayeke kanjani bafuna abantu lo muntu wakinje. Yabona mfowethu uma ngakutshela iqiniso ngisho ngiphuma ngaphandle bakhona ke ngihlangane nabo. Angiyitholi le mfudumalo engiyithola la. Imfudumaloni kanile bafa. Angazi lo muntu ngenzeka mhlambe khona ngifakela khona. Akusaphutha akuhlaleki mangaphandle. Hayi bafo ngeke. Yazi ngisho ngihleli kwesinye isikhathi ngihleli namagenge sibukela ibhola emqondweni wami kuvele nje kugijima yena. Ngoba ngisho kuthiwa sihleli nabantu abadala la sibuka lezi zitori ababeyithanda lezi. Ayibusisekile kodwa bafa yabona. Bese sinendlela yethu yokuxhumana.
nisendlini eyodwa. yeah nabantu abadala kodwa bona bengaboni ukuthi siyakhuluma. No bafo ngicela ungaqhubeki nalento oyikhulumayo. I wrong lento yeni bafethu. Ngiyaxolisa ukunijaja but I wrong and lento even ungaze kushuthi kahle noma ngathi amahlo uyashada uthola umunye umuntu uyashada. Kushuthi wena nonyonyobelana ngale ngasese. Lokhu kushada kwakho noma ukushada kwakhe ngeke uze kube mnandi nabantu enibeni na because nina nobeninyonyobelana ngemuva. Bazi ukuthi no cousin ukuthi egcineni kosuku niyalalana futhi it's not good. And nani ngokunjalo futhi akekho umuntu ongabusisa umshado wabantu abayosisi nobhuti. Nina nosisi nobhuti. Yabona bafunga bengcono kube kuthiwa mhlawumbe ukukhuluma indaba ukuthi wena nje ubumshana wakamsani ushelile intombi yakamsani mhlawumbe kwenye indawo. Ngabe sithi ha mfethu ngoba ihlobo sakho kodwa sikhulu bese nyathele ngezinyawo manje ku West because kulabana omabeni. You understand? Bafo phela nawe ngoba ukhulile nawe uyibuye ngengqondo yokukhula lento ndoda ayikho right. Ngiyakuvuma. Wena ungaphatheka kanjani ukuthi ingane yakho ithanda nengane kasisi wakho? Ngeke ngize ngijabule. Ubulindele ukuthi abazali beni bajabule ngalento enenzayo amahle. Cha ngilindele lokho ubajabule. Yini ungafuna ukumiyeka ubafa? Akwenzeki kade ngaqana saqasha sibancane yonke into uthi angayekeki. Sathi kuphe ezinye ingane zakwebinye imizi uzuqale nomfowenu kubancane. Babe khona kodwa abafani naye. Mdala mosi kunawe ubhuti wakho lo muntu. Yini lehlukile kubona naye? Ayikuningi ukuhloka kakhulu because sesazana kancane sizane kakhulu into eziningi senza ndawonye. Laba abanye abafana. Nizenzelaphi? Nizenze endawonye nizenzelaphi uNkulunkulu wami lezinto? Nizenzelaphi? Suke sizenza nje noma sihlangene ekhaya kuhlangene wonke umuntu noma esuke bengezona abanye abantu abadala. But bayazi ukuthi ningane mos. Yebo bayazi. Eyakaba ingane. Eyakamdlalo singane sibongo. Kamdlalo sikubuka mfethu angithi. Yebo. Why bafo uyabiza ikini ngashadile? Kwaba mahloni masaba nawo. Sabona ukuthi angeke sikwazi ukuthi singasebenzisa isibongo lesi sakuboka mama ngoba vele bona washadela kaMdlalozi. Asithathe ingane lesibize isibongo sakaMdlalozi ukuze kungeze ukunakeka. Nathi njengomndeni sase sizama ukuqhiba ihlazo ngoba kusikhona ukuthi lento engayenza iyangijabulisa kakhulu kodwa manje inkinga yazi lento iyangibhora yonke ngoba manje ngeke bafi wrong lento. Irong kakhulu. Ngiyakuvumela Irong kakhulu. Ake ngithi kuthiwa kuyenzeka abafona ufikela ukuthi ufuna ukuyolobola. Shuthi makuthiwa uyolobola uye ekhaya koma wakho kalonyoko uyakamalume wakho uyocela ihlobo esihle. Yonke isho leyo bafa. Asesozama indlela ukukulungisa babethi nakutana kuqala amakhehla isihlobo siyaqedwa. Bafo wena mase udla mase lapha asiqele asipheli leso hlobo. Udla mase la ahlala khona amahle. Kodwa inkinga ngiyamthanda mfowethu. Umthandani ukuthanda kwani lento oyikhuluma bafu umdala kangaka na ubona ukuthi ayikho lento eniyenza. Mhlambe bengizozama ukube asisenayo ingane. Manje inkinga sinengane. Sinomphefumulo esawuletha la emhlabeni. Lo mphefumulo kufanele udle. Udla ngokuthi kumele ulale nalo. Angini fanele ngiyunike ukudla umphefumulo noma wakhe futhi naye ungilindile naye. Ukulinde nani? Ukuthi kufanele naye ngimjabulise. Ngoba ngisho lo muntu lo azama naye ubudlelwane bakhe abusebenzi. Bafo Mdlalozi. Wayena ukangifonela ngitshela ukuthi hayi uyangikhumbula. Lapha khona nje lento ayenza yayikho. Uyamfonela? Yebo ngiyamfonela mase ngimkhumbula. U-anti wakho lo uma wakhe yena uthini ngaye? Ngiyamfihlela ngisuke ngizosho lutho. Uyavakasha kaMdlalozi ka-anti wakho? Yebo ngiyavakasha. Uyakuvumela u-anti wakho? Yebo uyavuma noma suke ezongifihla ngezoqhama. Uyagada mase ufike lapha? Yebo uyangigada. Hayi mina bafethu angiyazi lento yeni bafethu. Angiyazi mina into nje. Mfowethu iyeke lengane mfethu ngiyacela. Iyeke bafa. Ngiyakuzwa futhi wami ngokushoyo. Angikuphikisi futhi. Yekeni lento le. Akulungile soyeka lento besiyenza. Hayi ungathi ukhulumelela nje ukuthi sihlukanwe uhambe khona nizobuye nidibane la nidibana khona. Angisade kusho wena manje uthi akukho lula ngeke enze niyeke. Awushongo? Phela kunzima kona ukuthi sihlukane because iziningi izinto esizenzile sisobabili kodwa sizozama ukuthi siyeke.
Nibolile kodwa. Nayo into engingayisho. Bafuna nibolile amahle. Nibolile. Kodwa Bafuna nibolile. engakuthembisa khona ukuthi sizozama noma kunzima kodwa sizozama ukuthi sibuyele nganene. Ebafuna into ekhuluma ibolile. Ayikabi. Angithi manje kuzobe ngathi ngidlala ngawo mangabe ngithi mina lento siyayiyeka ngoba vele ngeke uzungithemba. Ngcono ngithi sizozama. Qala bafinte nje. Sizozama ukuthi siyiyeke lento. Omabeni bakhathazekile amahle bakhathazekile emva kwamdlalo somabeni. Bobabili abayifuni lento and lento lizoqhatha umndeni and obviously siuqhathile vele. Nihambe nagalawela kakhulu naze naba nengane ku wrong. Emva kwako emveni kwaloko futhi niyaqhubeka futhi niyathandana. Uyaqhubeka futhi uyayiqhonza lengane. Yazi noma kube kunjalo yazi kunesikhathi sake sangifikela ngacabanga ukuvele ngimthathe ngihambe naye. Bafo siyele phesheya kwelwandle la abazali abangeke baze basicontrol khona abangeke baze basivimbe khona. Alright vele somqedile ngedolobha sithi okay but manje into esikumele siyikhulume manje yodwa ukuthi iyekani lento eniyenzayo bafo. Amantombazane maningi kabi la ngaphandle. Amahle ngaphansi kwa amahle namahle ngaphezulu kwa amahle. Namahle njengayo amahle. Angifuni wena uzothi angeke uzukwazi ukuphila ngaphandle kwakhe zifu khona omunye umuntu osokwaphila naye wahluleka ukuphila naye noma sophile nabantu abaningi bakuhlula. Ngicela uyiyeke amahle. Ukhona omunye umuntu wena umntombi bakho bathatha uba. Bathatha uyena. Hayi wena bo. Waphinde wakuzalisa nengane? Baphinda ngizalisa nengane. Sebake bakhokha kumzala wakho? Cha bengaza khona. Wa Petu. We Petu. Uzothiwa we Petu. We Petu. Ususho ukuthini ke manje? We Petu ngithi we Petu bafu. Ngithi we Petu. Ngisho kanjalo. Phelela lapho. Yes we Petu. Awukwazi No, bekade sisakwenza inhlelo. Angithi uyazi ukuthi njengoba ukhokha uzokhokha phi? Uyokhokha phi? Kamsana. Kabani kamsani kabani? Umalume. Kamalume wakhe ngithi? Yeah. Iwe Petu njengoba ngithi we Petu angithi uyangizi ukuthi ngisho ukuthini? Uyokhokha kamsani? Kodwa phela abantu bakamdlalo sabahlobene nabantu bamsana. Wena ufuna ukubhonywa wena. Ayikho lento yakho nabafu. Abahlobene abantu bakamdlalo nakamsani wena uhlobene nakamsani? Angisho abantu bakamdlalo mina ngikhuluma ngawe. Yibona bazongihambela bawungihlawulela ingane. Bahlawulela bani? Indodana wabo. Umshana wakaba. Kamsana. Kamsani noma ikuphi noma kamsani la akuyohlawula khona. Hey, mfowethu. Hayi. Kulungile ngiyakuzwa. Sizama ukuthi siyiyeke lento eyishoyo. Koma kunzima kodwa ke sesizobesenzela nzima la kulento. Sesizokwenzela abazali nje manje. Sesizokwenzela abazali kahle. Kodwa nje yena ukumthanda ngiyamthanda. Hayi lokhuzana. Hayi. Kodwa ngizozama ukuthi ngigweme legama likhulumayo bafu. Ngizozama ukuthi ngimkhiphe emqondweni ukuze umndeni uyohleza ubumbene uyinto eyodwa ngoba angifisi ukuthi umndeni uhlukane ngenxa yami. Uthini ke wena? Hayi sizama ukuthi lento yethu besiyenza siyi. Nawe uyamthanda? Ngiyamthanda. We Petu. We. Yabo nje siyamthembisa siya. No kahle kancane nje bafisa siyahlali istory la. Ahlali nje istory bafowethu cela sicela nike lento eniyenzayo. Finish and clear. Igama le TV uhlanga media, igama le show iwhy mina. Ngiyayiqala nje into nje naso lo ngavela ngizizwe indabeni nala kubhalwa khona ngiyayiqabuka mina into nje bafowethu ngqa. Cela sihambe soyihlahlele egcineni. Yo, hayi sengizibonile izinto emhlabeni ngikhulile mangimngaka. But bengike ngizwe kuthiwa uyabona abantu abahlobene abangizima ukuthi behlukane meke nje baqala bathi bayathandana. Kuba nzima ukuthi bahlukane kushuthi ngokusho kwabantu bathi kusuke kuzwana igazi. But ke thina siyimaZulu akujwayelekile man, akujwayelekile and into esiyibona njengehlazo kakhulu thina njengabantu abayimaZulu. But ke ngoba kwenzekile ingane yakho na but ukuqhubeka ngicabanga ukuthi sekuhamba nokungahloniphi isiko nokungahloniphi isintu nokungahloniphi abazali nje ngoba uyabona ukuthi ukuqaphele kukancane bezwane nje kahle hle abantu abaganiselene kukancane futhi ukuthi bazwane kahle hle abantu abanezingane ezithandanayo awazi ukuthi bangena kanjani ekuthandaneni kwezingane but kancane ukuthi bazwane so uma ukuthi
abantu abalamanayo futhi shuthi kahle kahle ufuna abaxabane ngoba akekho umuntu ozofuna ingane yakhe izobhlungu ngenxa yenye ingane yomunye umuntu yabo abazali bayaqhathaniswa ukuthi ingane yakho ihlukumeza ingane yami yabo xabane bona ngaze kulwe bona bexabana yabo so angazi bafethu kodwa ke asithembe ukuthi kuzokwenzeka njengalokhu bethi bazokwenza ngoba uyabona ukuthi kunzima ungalotsholwa kuthiwe into nekanje ayinakulobola into kanje into engena angazi ngathi into kanjani but ngicabanga ukuthi umuntu nomuntu uyafunda bafethu uthina sakhula kuthiwa makuqhamuka ihesi ubamba unwele ekhanda sakhula kuthiwa ungachama endleleni uzoba nethumba lendlela sakhula kuthiwa ungathandani nesihlobo uyozala ingane ekhubazekile nebala kwabanye abantu kwakwenzeka bazala ingane ekhubazekile so uma kuwukuthi ubona sinenkinga yama 2000 ke manje abuza ukuthi mawuwatshela into athi kuzoba nani thina sasitshela into nje sisabe singayenzi but ke sinenkinga manje ukuthi hayibo basihlobene sozala ingane naba nje osibani bahlobene bazala ingane right hayibo ningazosisabisa nina la abantu bakholwa ngokubona xebu